Endoda ucima ugesi ngiyaxhopheka. Hey baba umancane ndoda yaza kulali kanjani nje? Yini sebusuku nje o12 manje yini? Hlalele. Hey baba indoda ngicabanga ngale exam mfethu uthandeka mfethu. Indoda. Yini ungaze ube nestress nje uyihenge yini okahle amantombazana? Hey branga ngithanda lengane mfethu. Yazi namanje futhi ngisayithanda. Hey kodwa into yangenza yona. Nawe ave wathanda amantombazana. Uthi ngicenge mfethu. Story ngixoxele nge-ex yami uthandeka sasingeve sithandana into yethi ngevincomeka ukushada kwakuyiphupho lethu ngithi lizofezeka kodwa Nkosi ngangingazi ngizogcina ngokuphoxeka kusukele high school lapho saqala ukuthandana izinto zisihambela kahle sasingakaze saxabana we were there for each other every time umasidingana lalingakaze liphela usuku singazange sabonana sesifunda umatric ubusuku bonke sasingalali isibhizi sifunda then saphasa bajabula nabazali sekumele ngevasithi ekhaya bathi ayikho imali nami ngazama ukuhlanganisa ngaplayela amabhasari but akulunganga phela ekhaya silala ngophuthu uthandeka abazali bakhe bayomfaka emangusuthu inhliziyo yababuhlungu sehamba kwaphela ukuvuya but wathi uzoyiphatha kahle angimlinde uzobuya wathi ngokulinda wathi uzobuya wathi usoze ungishiya wangithembisa kanti wena udlala wathi ngokulinda wathi uzobuya wathi usoze ungishiya wangithembisa kanti wena udlala The first 3 months amangosuthu uthandeka wengeza mshini nami ngimfonela njalo ebusuku ekseni nasemini hlezi ngifuna ukumchecka nje ngizwe ukuthi sithini ngingenaso nesikhathi sokufona ngimane ngifone nominini waflopa ngokujoyina abangani abathanda ubumnandi bathi akakhohlwe mina bazomtholela indoda eblind iBEE elihamba ngo-ode liphatha amarandi nangempela wayiphila leyo mpilo yize engathandi washintsha ongeke uzumbone egibela itaxi wayesenendoda yakhe evele imkhiphele koMax Friday yamthatha indoda yamvakashisa kwayo yathi akangakhathazeki nje ifuna abone umuzi wayo bafika endlini baqabulani bangene ekamereni bagijinyelwa imizwa baphosana empedeni waqhuma uthandeka wathi baby mina ngiyahlola lapho indoda isakhuzeke yathi lo shida ngukholwa bagcina belalile lutho ukusebenzisa ijazi ubeyivirgin uthandeka umpede wonke ugcwele igazi wadunyelwa ikhanda ngisho igama engasazazi emva kwa5 months ethi uyocheckwa thothi unengculazi wathi ngokulinda wathi uzobuya wathi usoze ungishiya wangithembisa kanti wena udlala wathi ngokulinda wathi uzobuya wathi usoze ungishiya wangithembisa kanti wena udlala wathi ngokulinda wathi uzobuya wathi usoze ungishiya wangithembisa kanti wena udlala Thandeka wahamba bathi angimlinde uzobuya ngahlala la ngangashela kanti ubhizi uyayibusisa eThekwini mase sebuya